Siyabingelela. Isihloko namhlanje sebesikhuluma ngaso sibaluleke kakhulu. Siyacela wonke umuntu onesikhathi asitsheleke indlebe kwazise yonke lento esokhuluma ngayo akekho umuntu engamthinti. Siyabonga. We will use our leadership and membership of SADC, our membership of BRICS, and the G20, the Commonwealth and many other international bodies to forge a new world order founded on equality. Sibonga ukuthola ithuba. Namhlanje isihloko sobe sikhuluma ngaso sithi inkolo kaSathane. Isihloko sobe sikhuluma ngaso sithi inkolo kaSathane. Mhlawumbe kunamagama ngeniwezo la kuthiwa kunezinto ezibizwa ngama-Freemason, ama-Illuminati nama-New World Order. Namhlanje sizobe sikhuluma ngaleyo nto. Siyazi ukuthi abantu abaningi mhlambe once babona lento then bazobaleka beyitshela ukuthi sizophusha inkolo kaSathane. Asizili kuzophusha inkolo kaSathane la sizofundisa ngayo. Yabona umhlaba ngoba nubona kuyilento iyona. Umhlaba kuliqiniso ukuthi udalwe uNkulunkulu asisho njalo. Kodwa umuntu oshaya u5 la emhlabeni uSathane. Uyathanda uthanda. Sizonifundisa ukuthi yonke leyo nto isebenza kanjani. Li demon leli. Igama lalo kuthiwa uBaphomet. Leli demon leli likhonzwa once wajoyina lento abayibiza ngeIlluminati. Idemon yolikhonza elisheshayo mawufuna ukuba famous bonke la most yabantu ekuthiwa ama celebrity aba famous abana choice nathi idemon abalithandazayo libizwa ngokuthi uBaphomet. Line light la. Yabo le light la iyona ekhanyisela izinto zakho and kuyashesha. Yonke ke into eyenzeka kaSathane iyashesha. Mangabe ufuna ukuba popular in a short space of time. But mistake ufuna ungayenzi. Ungalingi uphula imithetho yakhona, waphula imithetho yakhona phambana nemvulu yafa. Leli demoni ke kuthiwa uBaphomet. Lo njengoba ke kachaza kwezinye noma kwamanye ama episode esike saveza lapha phambili noma kuma presentations esike sawenza ukuthi eAmerica the first president wase-America lo uGeorge Washington kunendaba abiza Washington DC. Ngicabanga ukuthi ne-White House ise-Washington DC. Sike sakuveza lokhu kwezinye ihloko ekhuluma ngokuthi inkolo iyona eyasetshenziswa ukubulala ingqondo zethu abantu abamnyama kungakho namhlanje so snipe ezinye izizwe. George Washington uBaphomet lo. Uyabona mawuzo checka istatue abakhande ngaso uGeorge Washington umehluko omncane kakhulu la. It's one and the same thing. Ngoba sisho sithi inkolo yeFreemason neIlluminati neNew World Order yonke leyo nto icontrolwa la kaSathane. Abantwana abancane ingane intombazane le ingane yomfana le bonke kumele bafakwe la. Buka la 666 ne into yakaSathane inombolo yakaSathane 666. kaSathane kusetshenzwa ngenombolo. Umuntu akabizwa ngegama lakhe kusetshenzwa ngenombolo. Angithi yabona kusetshenzwa ngenombolo 666 nansi iyo le 666 kusetshenzwa ngenombolo. Inombolo ivulwa ngenombolo ivalwa ngenombolo. Umuntu akabizwa ngegama lakhe kaSathane ubizwa ngenombolo. Bazosixolela abafethu emajele ngoba mawungena ejele bacela inombolo. Bacela kanje. Isigebengu masisabela sithi kanje. Siyasabela isigebengu masithi kusebenza inombolo. kaSathane uyabona umuntu wakhanda amajele ne. Umuntu wakhanda amajele umuntu wazi ngeSatanism. Because mawungena ejele ayikho into eyenziwe ejele engamfaka uSathane. La kwaZulu ayengakhandwanga amajele.
ngoba zazingekho ikhoni zakaSathane. Vele umuntu mangabe ebhede uyakhuzwa. Mawukuthi akeze uphambanisa nemvula alikho icala lapho. Kodwa ijele sesihogweni. Abantu abakhanda ijele bayazi ukuthi ejele ingilozi zakaSathane ziphila ejele. Kungakho ejele mawungena khona bakucela inombolo. Sizochaza ukuthi yabona ke emhlabeni, umhlaba wonke umhlaba goqwe ngenombolo, phethwe ngenombolo, inombolo yama 26. Uzodideka ukuthi ayikho. Buka la. Ake sikuchazele imibhalo le. Sikuchazele imibhalo. Uyabona kunomfowethu la. Kunomfowethu la obethulwa nalento ama drugs ne. Bethulwa nama drugs. Benohlelo on TV oluthi sizokuthola. Ukube ngangikwazi ukufika kuye ngangizomtshela ukuthi impo ilwayo izophelela emoyeni. La iSathane umhlaba sisazonipresentela, sisazonikhombisa evidence alezinto esikhuluma ngazo. Ngoba into ebalekile akusiza ukuthi sihlale bese singayenzi presentation. Ngoba kuzofana ukuthi siyasuza. Sibadala masibangaka. Akekho umuntu ongahlala escreenini. Yabona ngoba sifaka iuniform kanje because sifuna ukuba popular. Asifuni masihlangana nani emamoli kuphi kuthiwe yinansi letsotsi le. Onangu lo bhuti lo ngicela ukushutha nawe. No. We are not celebrities. Ama celebrity mawufuna ukuba celebrity ubokwazi ukuthi ungagrowa at your own junior level, but at a certain level kunomuntu ezofuna initiate akufakwe la kaSathane. Uperformance lo yasheshisa baba. Wonke lama celebrities adumile niwathandayo athandaza lo performance. Uyabona lo mfowethu isidlo ama drugs isidlo esidliwa kaSathane and asoze saphela emhlabeni. And once emhlabeni kwathatha inombolo. Kwathatha inombolo. Niyenze research. Uyabona le info engiyifake la nansi. Yabona le info engiyifake la ni research lento le. Niyenze research. Nami ngeke ngingene deep. Ngoba once ngangena deep uzofuna ngihambe emhlabeni. Igama elithi drugs lithi devil rules, limele ukuthi devil rules upon God's servants. USathane uyena okumele abuse ngaphezulu kwezikhonzi zikaNkuluNkulu. And by the way sike sachaza ukuthi igama lithi God lithuka uNkulunkulu ngoba mawuliqala ngapha uthi DOG lithi dog. uNkulunkulu kaSathane uyathuka ubizwa ngenja. Umuntu ophethe kaSathane nangu uLord Lucifer our Lord. Uyena umuntu okhonzwayo nangu uNkulunkulu ngoba uyashesha. Igama lithi goat limele greatest of all times. Lo muhle zikhathi zonke ngoba yonke into ayenzayo uyasheshisa. Mawufuna ingcebo ujoyina lo kuyashesha. Kungakho ingane ezincane kumele ifakwe khona. Buka la. Buka la. Angithi ukuze kuthiwa umuntu makasakhulile kumele bena 18 years. Why bana 18 years? Yabona abantwana laba. But once baphatha u18 years, 18 years. U8 lo. Nangu 8. Isigebengu siyazi ukuthi mangume kanje kume kanjani. Usikisi lo. Umela ama 26. U7 lo umela ama 27. U8 lo umela ama 28. Once waneminyaka u18 kuthiwa sewumdala. Why usewumdala mawuna 18? Buka ke sithuthandeni. Thatha usikisi. Uthatha usikisi. Usikisi lo wangithi. U12 flow. Usikisi nosikisi u12. Uphinde ufaka omunye usikisi ubani u18 6 12 18 6 12 18 666 ungenile babe nombolweni kaSathane. Ayikho lento ukuthi umuntu mekamdala ufuna uzube na 18 years. Mangabe uyenzile mathematics inumber eyaka u3 ku18 u6 6 12 18 ingakho kuthiwa sewumdala masuna 18 not ngoba sewumdala. Welcome. Umhlaba ke lo
Ungakubalekela lokho esikushoyo but kuyi-reality, take it or leave it. Anikaze nitshelweni ukuthi ingane masayina 18 years seyindala. Mdala phi umuntu na 18 years? Hayi ngoba umdala baba, zibuya la. Sisazonichazela ngalezo zinto. Abantwana, i-main target abantwana today kudividwa ama-families systematically. Ukuthi mawusunomntwana kumele kube khona imithetho noma ipropaganda ezophushwa kudivide ubaba nomama ukuze ingane ikhule behlukene abazali. And yonke leyo nto kufanele yenziwe at a very early stage ukuze le ngane le izobhayiziseka bese igaxela kalula. Cela ukubuza, bangaki wena obuka le movie uphuma abantwana bakho? Namhlanje ushadanga yini nomunye umuntu, mhlawumbe unezingane zomunye umuntu, uphi lo wawuthandana naye enazala naye ingane? Gone. Wena umuntu wesifazane, uphi ubaba wengane lo wakuvula wakukhipha emntombeni, uphi njengamanje? Mshiyeke lo wakuvula, lo wakutholisa umntwana, uphi njengamanje? Nihlukene naye. Yenziwe lento systematically. Amadimoni akhona la emhlabeni aphila. Ngisho ungaphika mawuthanda into engenamsebenzi walutho, but yonke lento esikhuluma ngayo sineshow ngayo, siyayazi, sikhulumile nama-agent akhona, siyayazi lento esikhuluma ngayo. Nansi target, abantwana kumele bezokhonza nasi isikhonzi. Mawucabanga why wonke umuntu ebene-access kwi-smartphone, wonke umuntu aphushe kwi-entertainment industry, wonke umuntu aphushwe kulezi zinto ezibizwa ngama bayibiza but wonke lama channels akhona, lezi zinto lezi ama social media, i-aim nansi i-aim kuzokhonzwa nangomuntu. So uyazi ukuthi entshonalanga ne ayidliwe imbuzi. Yabona igama lithi goat, nina nazi ukuthi imbuzi nini, igoat imbuzi, right? Yabona nje mawuyisikhoni sakaSathane kuyicala ukudla imbuzi ngoba uma udla imbuzi udla i-image yoNkulunkulu omkhonzayo. Igama njengoba sichaza, igama lithi goat limele greatest of all times, lona omuhle izikhathi zonke ngoba konke akwenzayo noma zonke izinto akwenzela zona ziyashesha. Now ubone maningi ama celebrity athe fika kwi-industry bese bapopular, mawucabanga kwenziwa yini? Ade kukhona amaningi, ade kunabantu abacula i-nonsense, kunabantu abenza i-nonsense but aba-famous abanemali, mawucabanga kwenziwa yini? Because of this guy. He's a goat, greatest of all time. So that is why mawuyisikhoni sakaSathane ungayidli ingulube, I mean imbuzi. Kungcono udle ingulube. Just imagine, awubheka imisebenzi yengulube, ubheka imisebenzi yembuzi. Imbuzi ihlambulukile imbuzi than ingulube. But ayidliwe imbuzi ngoba i-image kaNkulunkulu. Uyabona amanqine embuzi lawa. Imbuzi le. So that is why ingadliwi, bengayidle entshonalanga imbuzi. Mawungafika e-Europe ayidliwe imbuzi, but bazokudlela ingulube. Just imagine ingulube. Ingulube idla ushit ingulube. Even now mawufile ingafika ikudla ingulube, but imbuzi ngeke izikudle. And ave ihlambulukile imbuzi, ayidliwa. Mabafika lana bathi sikhonza amadimoni, thina sikhonza amadimoni, mama, yadlala wena. This is where we're going, guys. Kunento ebizwa nge-New World Order. Sithethina sipusha i-New Wake Order. Ziyalala ziyakhona. I-target ila. Into engenamsebenzi walutho abantu abadala. This is a New World Order. Kuyiwalala kiwa khona. And yabona iy'ngane. Uyabona yonke lento esikhuluma ngayo. Uyabona ama-educational content la on YouTube. Okuwaqaphele. Anama-subscribers amancane ngale ndlela. But bese ubuka ama-entertainment content, ubone ukuthi aphezulu kanjani. Do you know why aphezulu? Amadimoni aphumile esogweni. Wonke umuntu kufuneka umnandi la kune-entertainment khona. Ngoba ngesikhathi ujive unganakile ne, zizokukhalela ngekudala uzoyithuka usula baba. Once wakwi-social media, kunamadimoni akuphushela kulezi zinto ze-entertainment. Yonke lento esikhuluma ngayo iyabhora. Sengike ngachika kakhulu ama-content la educational.
axwayisa abantu ngezinto nafundisa abantu ave nama followers amancane ngalendlela afana nabantu be-entertainment, but ngeke size sidivert ngoba kufanele sinilekelele mbijana now and again. Uyabona igama lithi democracy, siphila kwi-democracy, nginelungelo. Ngithi yeso nginelungelo lokwenza noma into engiyithanda. Uyabona ke kaSathane igama lithi democracy ilona elidlisa kakhulu ngoba kahle kahle lifike lifakwe lo n la bese liba udemocracy. Amademon la emhlabeni kugijima amademon la emhlabeni. Ngisho ngakuphika asinamsebenzi nalonto le, but okusala kugijima amademon la emhlabeni. Igama elithi saint, uyabona kunabantu la bekuthiwa abo Saint Dominic, abo Saint John, abo Saint Mangmang. Bonke labo bantu kuthiwa bayathandaza kanje. By the way lo mthandazo ome kanje kaSathane makuthandaza kumiwa kanje baba. Kunento ebizwa nge-obelisk. I-obelisk umgogodla wakaSathane onamandla okungamele uwe. Yabona nje mawuthandaza kanje sizazonikhombisa ukuthi i-obelisk le umgogodla wakaSathane sizazonifundisa ngalonto le. Sukushaya emoyeni baba. Igama elithi saint wena wazi ukuthi lingcwele, but yabona mawuzoliqala la u-ain't usho no. They are not saint, but in most of the cases okubuka umuntu makuthiwa saint liqala ngo-S lilandele ngo-T. Yazi lo S T umele ukuthini? Satanic temple. kaSathane bafowethu kuyathandazwa kaSathane. Kusetshenziswa ngesikhathi futhi kaSathane akudlalwa, kusetshenziswa ngesikhathi. Wageja isikhathi usemasimbeni. Wena uzobona lo ST bese uthi ungcwele unyile. Komuntu ongcwele la. Holy Ghost, sake saba holy spoki. Iyadlala wena. Ukho spoke esiholy la. Yabona kongqondo mabefika bezobhayizisa abantu. Inkolo yasentshonalanga ifika yatshela abantu bathi you must believe. kaSathane abantu kumele banikwe ihope. Hope is the worst of all evils, for it prolongs the torment of men. Give them hope. Mawusikhonzisa kaSathane uhlala endaweni ebizwa ngokuthi i-Death Valley. Maniphuma funa niphume niyoshumayela ivangeli kubantu, abantu nibanike ihope, knowing very well ukuthi there is no hope. Hope is the worst of all evils, for it prolongs the torment of men. Funa babhayizwe emhlabeni abantu. Ngoba mawe esontweni sizofika bakugxeshe bethi you must believe. And remember, religion, all these religions efike nama-Western, all of them are based on faith. And mawuzoya kwi-dictionary uyobheka igama elithi faith. Igama elithi faith lisho ukuthi a belief in a religious doctrine in the absence of proof or any evidence. That's faith. Ukukholelwa kwinkolo kodwa bungekho ubufakazi nento eyiproof yokuthi lento okukhulunywa ngayo ikhona. Unika inombolo engasabeli baba. Bese uyahamba bagqokisa amakhalibhodi. Bese uyahamba uhamba uyishuma. Uyabona mawufika kaSathane ngisho ejele, yabona mangabe uthanda izinto isiboshwa siphuma ngaphakathi ejele. Sakufundisa inombolo kodwa sikubambisa inombolo engasebenzi. Ngena ejele uthi uphethe inombolo uzodela bazokutshela phakama ngojele ngoba uyabhayizela izinto ongazazi. Igama lithi believe mawuyimpatha ngeke uzuyinake lento le. Kunaleli gama lapha elithi lie. For you to believe, lie has to be there. Lie has to be there. And remember mawuzofunda iBhayibheli umuntu oqala wabhayiziswa ensimini yase-Eden u-Eva, ngesingisi kuthiwa u-Eve. So this whole thing is based on lies. Inombolo eniyiphethe enayinikwa ongelekejana basentshonalanga ayisabeli bafana. Wothi ngikutshela, uyabona la sike sakuchaza ke ukuthi igama lithi God no dog into eyi-1 kaSathane yathukwa bafethu uNkulunkulu. Setshenziswa ngenhlamba kaSathane nangumuntu
okuyena uNkulunkulu Lucifer our Lord. Nangu uyena umuntu ophethe leli gama lisebenzi kaSathane kwa Lord lo esikhuluma ngaso sazomchaza uthumela ukuthini. Yabona ke la asifuni ukuspend isikhathi eside namhlanje ngoba abantu abaningi bazothuka. Yabona la izodiac cycle asiqale ku number 1 ne. Yabona number 1 mawusuka kusetshenzwa ngenombolo kaSathane bafana. Ngezwe negebengu ukuthi iphethe inombolo into kaSathane, take it or leave it. Uyabona la mawubala la usuka uthi 1 uthi 2 uthi 3 uthi 4 uthi 5 uthi 6 uthi 7 uthi 8 uthi 9 uthi 10 uthi 11 uthi 12 u12 lo. Inombolo mangabe icycle, this is a zodiac cycle. This is a cycle. It's called a zodiac cycle. Mangabe i-round afuna ifike ku number 12 seyigcwele icycle. Uyabona ke nina nizothi ama star signs lawa ngoba vele la emhlabeni abantu kumele babhayiziswe. Nizothi ama i-star sign sami mina ngiScorpio. Wemame dlala wena. Yadlala wena. Uyabona mawungenza nge-mathematics sicela uconcentrate but kuzoba lula mangabe wenza i-mathematics. Uyabona kunalento le ngoba niye ezikoleni nitsho ukuthi nifundile namajazi niyadlala nina. Yabona kunalento le ye-science ekuthiwa umhlaba u-round, akho umhlaba u-round la. Akho umhlaba u-round la. Nansi uyabona i-aim yonke into, that is why kubhaliwe la le nombolo uyatshela kuthiwa it's in our hands. Kushiwo nansi into uyabona othi kutshela kukhulunywa nge666 umhlaba wonke uphethwe ngenombolo yama 26 and sisazonichazela ngalokho ukuthi kanjani. Buka la uyabona la u1 lo le angle mawuyisuka la iqondene straight opposite no7 kume kanje. Yabo mawuzothi 7 ususa 1 uphuma ubani uphuma u6 uze la ku2 u2 uopposite no8. Yabona kunalezi zinto bekuthiwa ama corresponding angles mangabe kwenziwa igeometry kuthiwa iangle elapha phezulu iqondene nale laphansi. Angithi yabona kunama horizontal line kunama vertical line. Yabona bafuna amehlakhathi njengawesigebengu ungabi impatha nalana ke same thing. Uyabona u8 uqondene no2 siqale sathi 1 uqondene no7 7 minus 1 phuma u6 u8 uqondene no2 u8 mawususa u2 uphuma ubani phuma u6 right kuba u3 uqondene nobani buka kahle uqondene no9. Angithi yabona u3 meqondene no9 kuphuma bani kuphuma u6 uze la ku4 u4 uqondene no10 u10 mawususa u4 kuphuma bani kuphuma u6 uze ku5 u5 uqondene nobani no11 u11 mawususa u5 uphuma bani kuphuma u6 uze ku12 u6 mawuqondene no12 mawuthi 12 ususa u6 uphuma bani kuphuma u6. So yonke le sekeli le baba ngisho isigebengu sisabela sithi kanje umhlaba uphethwe ngenombolo. Sizonichazela ngaleyo nto ke namhlanje. That is why usibona sikanje asikwazi ukukhuluma ngenombolo zizosibulala igebengu. Kuyabulawa vele kaSathane kusetshenzwa ngegazi. Kufuneka igazi. Lo baba lo uphila ngegazi. Uyabona nansi kanye into ekhona esilebelo unitshela yona. Uyabona nina abantwana enisebancane ingakho sithi siyathanda nisijoyine la ngoba ziningi izinto ezisile sonifundisa zona. Kodwa ke ngoba anisakujwayela ukulalela nithanda entertainment angazi noma isa kanjani. But farewell on your highway to hell. Mhlaba imatrix kakhulu izokudidisa mbani. Lo baba usebenza ngegazi. Uperformat usebenza ngegazi. Once wajoyina yena uzokunika ingcebo esheshayo, imali uzoba nayo izoba ningi. Kodwa no one thing for sure. Ebusuku ukhohlwa ukuthi uzolala ngeke uzolala ebusuku ubuthongo ngeke bukufikele ngoba ebusuku baba kusetshenzwa ubusuku nemini kugijinya umhlaba wonke khanjwa ngespirit ushiya umzimba wakho bakulanda ebusuku khanjwa kugijinya umhlaba wonke umhlaba Brazil, China, Taiwan,
Holland ayikho indawo ebusuku uvuka ukhatha imali uzoba nayo ubuthongo ngeke uzubuthole. I'm telling you. Yabona le sign le. Lento ibizwa nge-obelisk. Lento imele yabona kaSathane ayikho into ethandwa njengama drugs kanye nesex. kaSathane nje mawuzojoyina yazi ukuthi uzokwenza isex nje uya igama ke lithi no kaSathane alisebenzi. Enye into okufuna uyazi once wajoyina la ngoba uthi ufuna ukuba popular ngidabukela izingane Nkosi yami. Ngoba istrategy sokuthi zonke ixheshe phakathi kuqediwe ngaso. Uyabona lento ukuthi ngeke angifuni ukusebenzisa ithemi yakhona. Ngoba ngisho ngithi ngisho ungaya e-maternity ward ebhedlela uyobuza obaba beingane abekho. They are gone. Akadlala uSathane uyasebenza akadlala emhlabeni uyasebenza. I-target inathi and kulula ukuba wina lapha. Chithiwe notshwala ukuthi abantu abaphuza utshwala badakwe benganaki ukuze laba basafarishe laba. Angithi ngesikhathi udakwa utshwala ne ama drugs phela. Devil rules upon God's servants. Ama drugs. Utshwala ba ama drugs ngoba kuphumeki kubo. Nogwaya kuphumeki kuwo. Uyabona into ongakwazi ukuphuma kuyo. Control uSathane le nto le. Ngesikhathi ustuck ekhona engathi yonke le mali ngabe ukhulisa ngayo izingane zakho ne lezi ngane izolamba. Mayikhulu izogcina ingenayo option. Vele most yabantu esikhathini esiphila kusona sebejoin iIlluminati. Once wena ngane encane wathandana nomuntu oyiIlluminati you are in. Njengoba ngisho ngithi ayikho into ethandwa njengesex kaSathane because mangabe senza isex mina sengiyisatanist umoya wami wesatanism ngutransferela kuwe. Ngakho ubona nobufebe bubuningi kangaka emhlabeni. kaSathane ke nansi into ekufuna niyazi. Yabona kaSathane ulala nendoda ulale nomfazi nawe bakulale. Ayikho lento ukuthi it's a one way sex uthi uma uyindoda ucathi uzokhwela umuntu wesifazane kuphela kanjalo. kaSathane uzokhwela umuntu wesifazane ukhwela indoda ukhwelwe indoda kwenziwa nama group sex. Ayikho into celebratewa njengocansi kaSathane. Ucansi ama drugs izona zinto ezihamba phambili. Kunale ncwadi le ngiyacela uma umuntu osemncane othanda izinto uthenge le ncwadi. Mina ngiyithenge ibiza 290. Balo Jackie Phamotse. Shame my poor sister. Hlezi yamlandela. Cause zonke lezi zinto akhuluma ngazo thina sizazi deep ukuthi zisuka kuphi. And ave nama followers amancane njengoba sisho sithi ama educational content la on YouTube athatha kude kunalawe entertainment but okusalayo ngisho ninganganaka you are all going here. So you need to wake up. Ngizocela ukudlulela kwislide esilandelayo. Uyabona la before sinichazele ngalokhu nina nazi lokhu. Uyabona iwash usikisi bamqondanisa no12. Uyazi why usikisi aqondana no12? Uhalf wangapha no half wangapha. Ngithi yabona mawusuka la uza ngapha uphinde usuka ngapha uza ngapha labo half balingana phakathi bahlukaniswe inombolo 666. U6 no12 mawuhlanganisa kuphuma u18. Kunezinto ebeyibizwa ngama common denominator. Yiphi inamba engena kalula kulokhu njani? Umphinda kangaka u6 ukuthi ayongena ku12 kawu3. Ingakho nale sign le. Yabo le sign le. Email u666 le sign. Ama celebrities wabona eficisha la ma sign. Once wabona le sign isane satanism le. Nansi enye isane satanism. And yabona once wafaka ihlo phakathi kanje iphelele inombolo. Inombolo yabona kaSathane inombolo ivulwa ngo4 in most of the cases bese kulandela osikisi.
ivulwa ngo4 angithi u4 uyabona mangabe simisi triangle kanje le triangle inamakhona mangaki inamakhona i3 right inamakhona i3 le triangle ngisho abo JZ bayishaya le triangle uyabona once wafaka ihlo phakathi kanje and kumele kuvele ihlo eli1 angithi yabo amakhona mangabe a1 2 3 uyabona u4 yini ihlo baba number 4 ihlo nansi lento esikhuluma ngayo yabona this is a dollar bill sign yase America imali yase America ngicathi $1 le inalama triangle uyabona le triangle amakhona khona i1 i2 i3 bese kuba ihlo phakathi nendawo even ngoba ngisho ngithi naka Sathane inombolo ivulwa ngo4 ngoba phela mangabe ivulwa kumele kushawe le sign nehlo phakathi 1 2 3 4 phakathi ngisho nemthandazo nithandazayo nithi kanje nithi qala phezulu nithi qala eceleni nithi qala eceleni ungenile babe nombolweni unathi kaSathane angisona kodwa mina isikhoni saka Sathane kodwa ngiyakhuluma uyena ophethe la emhlabeni uyabona la kuse America la asibuyele kulento ade siyichaze eqaleni namanje uyabona masuyibheka ukuthi nina ngeke nize nibone uyabona imaths mawungayenzanga izokudidadida inombolo izokudida mangabe imaths ungayenza uyabona imaths umsebenzi wayo bekuqaqa umqondo do you know why bekuthiwa umuntu omnyama angafunda esikoleni it's because beso discover zonke lezi zinto lezi that is why kuthiwa singafundi ukuze nihlezi niphethe inombolo engasabeli namanje u12 uqondene nobani no6 u12 uyabona mawugudla u1 obviously uqondana no7 u2 no8 u3 no9 u4 no10 u5 no11 ukuze u6 aqondana nobani no1 no12 ibuke kahle ake siyiphinde yabona u12 uqondene no6 yabona okusho ukuthi inombolo engapha makufuna iqondane neopposite u12 uzoqondana no6 once waya ku1 inamba yokuqala ezoba opposite no1 ngoba phela buka la sithe iside leli uyazi kwi-mathematics kunaleli ruler leli elifike lihambe kanje bese liphinda lihamba kanje utotal ikho leli side leli bazolikhumbula sengilibele balibiza ngani lelo ruler leli une ruler eli straight kanje elivele lihambe straight angithi nina njwale lelo ruler thina senza i-mathematics esikoleni kunalama ruler ama triangle akhona ama ruler ama triangle bese kuba khona leli ngilibele yabona mawusuka la ku12 ugudla uthi uzofika la ku6 uphinde usuke ku6 uye ku12 bese ulignore leli side lengale bekune rule elikanjalo yabo so ke ngoba ngisho ngithi u1 inamba yabona u1 uqondene no7 because u12 uqondene no6 u1 uqondene no7 u2 aqondene no8 u3 vele ngisho ewashini ke iwashi yakwazi ukulifica lino12 lino6 lino3 lino9 zingekho lezi ezinye inombolo labo lezi nalezi kanye nalezi ufica zingekho unokufica u12 ufica u9 ufica u3 ufica u6 u3 vele uzoqondana nobani no9 niyakwazi nani lokho bese ukuthi u4 uqondane no10 u5 uqondane no11 u6 uzoqondana no12 zonke lezi inombolo njengoba desichaza ukuthi u7 mawususu 1 u6 u8 ususu 2 u6 u9 ususu 3 u6 u10 ususu 4 u6 u11 ususu u5 u6 u12 ususu 6 u6 umhlaba bafowethu ugcwele ngenombolo buka la awubale uthi A B C D E F uzogcina ku Z ubona ukuthi akaphumi in 26 masizonitshela ukuthi umhlaba uphethwe ngenombolo yama 26 songeleke njani ubona ukuthi akaphumi in 26 uthi A uzogcina ku Z why gcina ku Z why gcina ku 26 uyabona la kuleka nisazonichazela ngale nto le siyazi ukuthi vele there will be argument uyabona la uyathandazwa uyabona ke lento le manicabanga siyahlanya emakhanda ethu kwakumhla ka16 August 2018 kwahlangana ikhonzi zaka Sathane isihloko lesi mawuthanda ngena on Google ubhala uthi hundreds attend Little Rock Capital to support Satanic Temple Rally USA
go on Google ucheck ukuthi lento ayenzeka ngani eAmerica. EAmerica kunama satanic temple. Njengoba sichaza ukuthi igama lethi esthini nenilazi ukuthi limele usaint ayikho lonto le. It's a satanic temple. Ukuze singaphikisani ngena ku Google ubhale kanje njengoba sibhalile ubone la kwafika isikhonzi esasigxeka inkolo kaSathane. Sasimela bacanuka abakhonzi bakaSathane ngokuthi kwase kuveza izimfihlo ngabo. And then nabo basebeza on the same spot ukuphumela obala ukuthi thina lo nkulunkulu esimkhonzayo uyashesha bathi hail Satan. Angithi nina nithi hail Mary bona bathi hail Satan. Le isili yase-America le isili yase-America uyabona ukhozi lundiza phezulu lubone yonke into phansi. Angithi yabo lokhu iqabunga limele umhlaba. Uyabona iculo lase-America lithi i-national anthem yakhona ithi the land of the free is the home of the brave. Wena mawunomhlaba omuhle ngapha bona kufuna baphathe imicibisholo bakubulale bathathe umhlaba wakho. Yingakho bethi home of the free or land of the free is the home of the brave. Iculo lase-America lisho kanjalo. Iyona sili yase-America ukuthi umuntu uyana kubantu ufika ubanika inombolo engasabeli uthatha umhlaba kubo. Le dollar bill sign le isetshenziswa ikhonzi zakaSathane. Uyabona igama olithola lapha lithi annuit coeptis. He has favored our undertakings. Kusuke kukhulunywa ngalo baba lo performance ukuthi yonke into esiyenzile uyasupport. Yingakho babona behlangane labo bezobhikisha ngaye ngoba kuyashesha. I-mistake eyi-1 ozoyenza wangawugcina umthetho wakho usemasimbeni. So he has favored our undertakings. Leli gama limele lokho uzolithola kwi-dollar bill sign. Bese ukuthi leli, yabona leli awesilatin lamagama. Leli lithi novus ordo seclorum. Angazi lento ibizwa kanjani, but isho ukuthi a new order of the ages is born. A new world order. Khulunywa nge-new world order ukuthi bonke abantu kufuneka babe zikhonzi zakwaSathane, abantu abathegete kakhulu yingane. Yingakho imithetho eminingi ekhona idivide ama-families. Mawuphika lokho kusukela manje ubokubuze umuntu ozona naye ukuthi uphuma wengane mawuyindoda uyokutshela ukuthi akasekho. Hayi ukuthi ufile ukhona uyaphila kodwa kuyahlukwana. Mawucabanga kwenziwa yini? Kuyasetshenzwa bafethu ebusuku. Yabona ngesikhathi nilele abanye basuke bengalele kuyasetshenzwa ebusuku hayi kancane kuyagijima. Njengoba sike sasho sathi uyabona ke ngithi yabo isuka la lento bra. Isuka la. Wena uzoyibona ime kanje. Uyabona lo 3 lo kanje. Angithi ayibona lento le. Buka lesandla lesi. Sime kanje lesandla. Uthi ngibo sime kanje. Yasibo. Wena uzosibuka si1 but mase zi2. Yabona mawuyihlanganisa zenzani? I-aim, this is the aim. Yabo. Bese ukuthi uyabona le mine le legoqiwe le. La kuyathandazwa mangimiswa kanje. Kudunyiswa lemambane le. Kuyathandazwa la. Akudlala ungacathi isign la kuyathandazwa la. Bese ukuthi le 2 le 4 le. Le 4 le eginqi engaphakeme le 4 le. Uyabona le 2 ayigoqile la. Mawuzoyihlanganisa na le 2 egoqwe ngala. Kuphuma u4. U4 ngoba sichazile ukuthi 1 2 3 4 kuyathandazwa. Uyabona umthandazo uphelele ngoba ubona kume kanje. And kuyashesha. So bafowethu izona zinto esizothi masifika la sizokuthinta le topic esizokhuluma ngazo inhloso
uyabona sisangene emakhanda ethu kunabantu abayibhalayo thina siyakhuluma kunabantu ababhalayo uyabona lo muntu obhale le ncwadi Secret Societies nanti igama lakhe uDavid V Barrett inqwaba incwadi esinazo la esizifundayo and ama witnesses alezinto sina inqwaba uyabona abantu uyabona eGoli in most of the times eGoli amasonto kaSathane agcwele nasePitoli naseDurban in most yabona ama cities ila gcwele yabona why gcwele ama cities lezinto vele impilo emakhaya ayikho labantwana mabekhula labantwana laba angithi nifunde emakhaya konongoma mhlambe komsinga komaphumulo koLundi nifunde emakhaya but impilo ayikho emakhaya kufuna umovie edrobheni and mawufika edrobheni baba nanga umuntu ufuna ufakwe kuye kunama agents akhona but okwamanje socela ukuyibamba lapho siyacela abafowethu hayi kabi ukuthi nisijoyine nansi enye into ekhona asifuni ukungena sigxile la asifuni ukungena sigxile uyabona le i-crescent moon le inyanga elucezu kanye nenkanyezi uyabo lo muntu usebenza ngisho ebusuku yakhanya uyabona zinsuku lezi ezikhona ne like Sunday yabona igama lethi Sunday bekhonza uithixo kudala eRome sun ilanga day usuku Sunday usuku lokukhonza ilanga even ne Monday moon day uyabona ingakho but mhlambe socela ukuma la but lama signs akhona uyafica emathempelini abanye abantu bethi bakhonza uNkulunkulu uma besho but mangabe uthi uyabheka ufice futhi kukhona nalama signs lawa mhlamba ke siyibambe lapho ne ake siyibambe lapho uyabona la u12 lo 12 ubona la yabona lapha nendawo lapha nendawo la isihlangana khona phela ngithi uyabona yonke lento ngoba ihamba ihamba so ihlangana la ihlangana khona yabo imele u13 le nto le 13 uyabona wena uzobheka lezi inombolo lezi zonke lezi inombolo ziqala zithi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 12 uyabona kunenombolo ekhohliwe ukuthi u0 la phakathi ayikho yonke inombolo iqala ku0 uthi 0 1 2 3 ayikho inombolo engenawo 0 mana ke masufika ku20 uzobhala kanjani u0 ungenawo kuno 0 la uyena 0 yabo leli chashaza limele la limele u0 u13 wena uzocabanga ukuthi u13 ke wena uyabona la kaSathane kusetshenziswa ngezodiac cycle uyabona u13 ayikho inamba edlisa njengo13 kaSathane phela lalela la uyabona wena uzocabanga u13 wena uyabona u13 uyabona kuno2 uyabona itsotsi mayihamba noma umuntu mekahamba uhamba ngeenyawo ezi2 uyabona mawungena ejele ngingenile khona noma ngingagwetshanga ngingenile ejele bengise new prison sahlukaniswa phezulu kuhlala abangashaya inombolo phansi kuhlala abashaya inombolo lalela yabona mase kushaya inombolo awumi uyaphansi yabona mawuqobola uyaphansi baba uyabona abantu abayi13 thina sizobabala phansi thina ngoba phela uyabona kunezinto ekuthiwa imethod ngayigcina man but ubuka phansi ubuke phezulu uyabona mangabe abantu abayi13 uzobabuka phezulu angithi yabona uzobabuka phezulu wena bayi13 yabo kodwa mawuya phansi ubabale inyawo zabo mawuthi 13 times 2 uphuma 26 uzozwa kuthiwa kunemambane sizonifundisa ngalezi imambane kuthiwa wena abafundi abayishumi mawu-eda yena kube u13 ama26 lawo ama26 uyabona ama26 meqobole yaphansi umuntu uneenyawo ezi2 abantu abayi13 thina sizoba times ngo2 because akwazi ukugxuma uhambe ngonyawo oluyi1 funa ube neenyawo ezi2 abantu abayi13 wathi 13 times 2 uphuma 26 kodwa sisazonichazela ke ngaleyo nto deep ukuze nibe ne-understanding ningayitsho ukuthi siyagula la emakhanda siyenzile ke research zinqwaba
i-evidence esonikhombisa yona, hayi ukuthi sivele sadla lokho esikudlile. Sase sizohlala la. Salute.